Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream Dala Cream. Intwana se Kings bathi umtimandi mabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana Na. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Ekatlehong Bafethu and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger Cream Dala Cream ne CMTV bafuna ukwenza show bathela itswayi phakathi. Another day, another dollar. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mntanami. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream Dala Cream. Intwana se Kings bathi umtimandi mabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana Na. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Musa, come on. Sure, sanibona mfethu. Awu mamazi njani mfethu? Nikreni? Hayi mina asingawalk. Mina nguJinja mfethu. Yeah, igama lami so ngihambe ngibuza abantu ukuthi bayathandana yini, mhlawumbe baqale ngithanda ngenza ishow lana yabo lento le. So niyathandana? Yebo siyathandana. Yebo siyathanda. Awu mamazi. Ayey wena cha uhappy sho sekule relationship uma uvuma kuqala kanje. Awu mamazi. So wena ubani igama lakho? uThepiso. Thepiso. Njaya yami. Mpusethu. Oh, Thepiso noPutseso. All right, mfethu no, ziyakhala mfethu. Mina mfethu nguKing Ginger mfethu into engiyenzayo nje mfethu. Ngiyabuza nje abantu ukuthi they dating yini and I'm happy for you mfethu ukuthi niyathandana. So ngisenesikhathi ngane nithandana? 3 years. Ha. Hayi bo lokunibambile nje. Ilokhu imnandi strong nje. Hayi insweni. So wena nje yami ngicela ukubuza kuwena yini oyithanda ngomamaza? Umama unothando uyakhona ukubekezela. Sure. Mangimbheka umuntu angakhulisa ingane zami yabona in future. Ekse lalelani bafethu. There's something that I want to tell you. Boys and parks, bhalana ama notes izinto mazenzeka bafethu. Nayi inja yami iyacacisa ukuthi kwi relationship ifuna ukuthi izinto zibe kanjani. Mamas, wena yini lana oyithanda? Yo ubudo right. Uphathana kahle manje. Unalolo thando. Andilolo lifunekayo. Yeah, ilolo lifunekayo. Ukuthi siyakhalela vele abantu abaningi. Ene balitholi. Ene wena ulitholile. Ene ngekulibhayizisa. So I want to know from you, do you trust him? Yeah, cool, 100. 100%. Njaya yami. In a scale of 100 umthemba kangakanani? 98. 98. So uyamthemba? Kakhulu 100%. All right, njaya yami. Ngiyamthemba. Awunjaya yami. So sinethu clip lana. Mamas, ngiyajabula ukuthi uyayibona ifuture kuwena outside yakho ne. And nami ngiyanibona nine future nifanelene. So reni kunishisisa ngelanga ne. Shaya isigqoko mntanami. Njaya mithi nginika umamazi isigqoko yabo. Khona nizoma kancane yabo lento. All right, sure. So into enza la wena bhuti wami ke lana mfethu njengoba niyathembana kunento ekuthiwa loyalty test engenzayo. It's whereby we switch phones for 60 seconds. Wena ugawu mamazi phone yakho for 60 seconds. Uyachecka ku WhatsApp ukuthi wena ukhuluma nabo bani uma ungakhulumi nawe. Uyayibona lonto? Naye same applies to you mamazi. Uzomgaya iphone yakho for 60 seconds. Sicheck ukuthi obani labo lova bakhuluma nawe. Uyayibona lento le? So awunankinga nalokho? Awuthemba? Anginankinga. Hawu. Abanankinga mfethu uzuya. Hawu. Awunawo namafoni. Let's. All right. Musa. It's about that time. Couple switching phones. It's going crazy. It's going bananas. My name is King Ginger Cream Dala Cream. Bafethu ngizocela ungena la. No come inside today. Ngisemakazana ngizoba nenkinga. But before we go any further my brother, there's a song. It's called Song of the Year. Song of the year bafethu yabo lento le igama laleli culo izumzumzum. So ngiyazama ukulifaka. So ngizocela ukuthi noma ningalazi but nihambe ne flow ne.
Wake? Are you ready, my brother? All right, let's do the chant. It goes like this. Zuba zumba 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 zumba. Zuba zumba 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 zumba. Zuba zumba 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 zumba. Oh, zoom zoom zoom. Zoom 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 zoom. Zoom zoom zoom. Zoom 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 zoom. Zuba zumba zuba zuba zumba. Zuba zumba zuba zuba zumba. Zuba zumba. Alright guys, it's time for the famous question but sijampile ngafaka song of the year yabo. It's okay. But ngizoqala ngefoni yakho mina nomamazi. Sicheck sibone ukuthi wena ujola nabo bani. Yona yipla. Ngicela uyithathe mfethu. Ngicela ungifakela leyo mpahla leyo. Alright, danko. Alright guys, it's Kimberly King. Mamazi ngicela ungibambele. Alright. No, what's up? Alright, cool. We are on WhatsApp right now and we are about to type the chanters. Please type for me, I love you. Njani mukrenda ngithi? 100. 100. Yeah, it's me. Oh, it's you. Hey, nangu phela. Hey, it's me. Same time. Uzizwa kanjani ukubona ukuthi kuvela wena? Hayi, jabulile. Jabulile ne? Kakhulu. Perfect. Ngicela udelete I love you uthi ngiyakuthanda. Unokubabhalela ngithi ngesizulu abanye. Mangibhalela yena kuphela. Oh, kuyena kuphela. Oh, okay. Na. Yeah, okay, cool. Alright, delete I love you. Sicela ungithayipele lapho uthi sex. Unokuyicela nje sex mhlambe sometimes. Ngicela kuye kuphela. Asibone ukuthi kuzovela wena yini. Oh. Oh yami. Ukombera shilayila. Wayikombera. Alright. No, it's nice. Siswami, ku-right ukuthi unomuntu okwazi ukuthi ayicele sex. Hayi umuntu nje ovela athule emese edinga isex hamba uyifuna kwenye indawo yabo. Yeah, showcase. Ngicela ungidelethele lapho ungithaphela uthi I miss you, ufake neheart ekugcineni. Awuthi amantwana mfethu asikusheli lezingane lezi mfethu. Amantombazane eshelana kanje. Le ngane lezi mawuyisangoma ngazi ziyachela ngisho manje. Oh, zivele zikufune more. Manje wenza njani wena? Ngiyazihlonipha kakhulu. Thokoza baba wami. Alright. Hey, my sister ke naye. Siswami mawukuthi uyayibona wena awuboni lutho. It's okay, we can just say sisuse lana. Una Facebook? But before say Facebook yazi ngifuna senzeni. Ngicela ungithaphele uthi come outside noma uthi ngingaphandle la. Hayi mfethu ungadini kumele ngikorobhe ngichecke wonke ama channel. Angazi phela ukuthi nikhuluma yipi language lana. Mara nawe sister ngathi ukhama uyamthemba vele? Ngiyamthemba. Ngena ku Facebook. Awujoli? Okay, ngena la ku inbox. Awufethu kanti awukhulumi nabantu la? Nginya. Ukhuluma nabo. Alright, siswami ngisacela umuphi hug. You will never know. Maybe it's the last hug. Ayina iPhone yakho mfethu. Ayina mfethu anda ujoli. Oh inja. Oh, niyajola. All right. Ngivulela. Eyakhe le? Eyakhe. Shit. Sengivulisa wena. Shit. Okay. Hey. Musa ngicela ume la. Yabona la tiger ngathi wow. So ngiyasaba. All right guys, we are on WhatsApp right now and we are about to type the chanters. Ngiyakuthanda. Ngicela ungithaphele uthi ngiyakuthanda. Na kodwa ngiyakuthanda. Wena lo. Ecane to, okay? Ecane hey. Yazi ngithandana lento esicefe, yabo lo sweet lo obovu lo I love candy. Hey ngithandana leyo nto isindandanda nje usweet. Alright ngicela ungidelethele kuleso sindandanda sa sweet. Ngisacela ungithaphela uthi sex. Sister kanti linali buke lika I nina ke bafethu. Ubani usandi? Ngicela ungene kuya awuthi msiqala istatazela because ungathola ukuthi bebuza ukuthi ihlobo le Angazi ngikubuze ngosandi ukuthi kuhambani ngawo. Ngibuzile ngakutshela.
Umtshela ukuthini ngoba nakho Ukuthi ex yami sijoli. Okay manje usakucela isex ne-ex yakho? Kancane. Nakho nje ubhaliwe. Sikhuluma nje mina naye. Hayi. Yile nto yenzayo manje. Eyona. Wena ne-ex yakho nikhuluma nge-sex? Ekubeni wena nawe bochitha nabanye abageli. Hayibo. Wena sesemangathi unama-issues. Awutholanga lutho efonini yamzala kodwa usukhuluma kanje. Why wena ungashongo ukuthi wena ne-ex yakho nibuye nibhabazane? Sibuyelanana. Anibuyelana ngimari yakubhabaza. Nakho kade Yazini, caba yini? Ngamakhosi ane. Yeah. Ane. Yeah. Ngiyazihlonipha. Yeah. Awungazongimoshela impilo mina. Kunini ngikutshela kanti? Kwamele kuyenzeka kangathi? Ini. Nakho ukhuluma nani? Khuluma ngezandla. Okay, ngicela ungifundele lana. Khuluma ngezandla. Ngicela ungifundele la. Akwena lo ukhuluma nale out nge-sex. So wena awuthami wena njengoba umbona ukuthi ke yena ke uyadina ukuthi yena ne-ex yakhe basadla nisazoqhubeka naye. Hayi cha ngisakufuni yezwa. Uhambe uyohlala le yini ngisakufuni. Angazi ukuthi ufunani. Sizobona phela kwenzakala. Sizobona. Ukanje uhleza yehlisa umoya, yehlisa umoya. Imani, yehlisa umoya. Mina nafa ubuhlala. Sizobona. Okay, yehlisa umoya. Wena sisonkude uyabhabazwa ngaphandle. Sifaka soyithi. Mara okay, indaba ungaxolisi ke kuyena Ubuza ngosana. kunini? Mina ngathi ngikuphendula ngisho ngitshela ngathi ex yami. Okay, mara Manje ukhuluma kanjani nge-sex ne-ex yakho? Yini nihlanganisa ne-sex? Mfethu unendaba nawe uwabona manje. Ngibhekile no yabona. No sorry mfethu, sorry but ngiyakusiza awuthami. Ubungazi njalo ukuthi umuntu wakho usadliwa yi-ex yakhe and usizwe yimini ukuthi ukuthole lokho. Bengizokuthola ngiyakuthola kuqala. Hayi ubungakwazike kulokho. Khuluma. Siswami na iphone yakho futhi. Manje ubuyile. Ngicela isigqoko sami futhi wena siswami ngoba uyajola. Letha. Yeah. Ngeke hayi yabona-ke mfethu. Ngizovala. Cabanisa ngihlekisa ngabantu. Angikuhlekisi. Kodwa insamba bazothina bangena. Okay, imake wena bhuti wami, ngicela ukubuza kuwena, ngiyakuxolisa ukuthi ngikubukanise nabantu. But mina ngabe uyangibonga. Mina ngifikela wena ungazi ukuthi umuntu wakho uyadliwa ngaphandle udliwa yi-ex yakhe. Ngakusiza mina ngakubonisa. Wena usulwa nami. Bengizokwazi kanti ngiyelene dole. Hayi, awuthami ubungaboni, bekudabula kunje. Ubungaboni sonke. Okay, bangidabulile nawe edabu kufa. Bamba siswami ifoni. No. Siswami manje wena siswami yakuchaza lento ukuthi wena Yazi, phuma kimi ane. Uziphilela ne. Angisakufuni, ane. Angazi yini osayifuna. yini ubungasamfuni yini vele mfethu? Angisamfuni ngoba ngiyangamkhuzo kokuqala. Okwesibili manje. Okwesibili. Ngabe uyangibonga ke. Why ungabongi mina? Phinda ndizophindisa Uphindile vele ngoba nakho niyakhuluma ngayo. Yo, mangizele ngemihlolo. Inkinga yakho uthanda ukuqina, angazi uqinela ba. So na awuthami uzoqhubekana nawujole na njengoba ubona ukuthi uyakufebela. Mangabe ufuna uqhubeka ajoin nami. Ahlala kwazi obisi 2 years. Sobona ukuthi uzongena kuphi. Ngizomkhahlela ke mina. Hlanganisa namakhabela. Kanjani wena kodwa i-ex yakho singayikhahleli? Angazi ungibuza abangaziyo. Okay. Okay. Asibona ukuthi kuphelele. Kunini? Ukuthi kuphelela phi? Ayisho Hawu wena sisamanda ufuni, uthi akasakufuni manje indaba unqabelani, akasakufuni. Unqabelani? Ngithunywe uwe. Ngithunywe uwe ekubeni nawe bochitha nama-ex akho. Manje amathwasana abazothini ke nefamily yakho. Okuthini? Yiwazokushadela. Yiwazokushadela. Angishadela Yiwazokushadela. into nje. Hayi ngizongitshela mina. Ima nawe awuthamba ukhuluma nama-ex akho? Cha, ngikhuluma. Nami phela uthi ubukhuluma nama-ex akho. Ngitshela uwa lapha ukuthi amthanda so yini ke ngakho. Okay, so nawe sisamadisa ukuthi ngizobhizi ngizovathela ngizohamba lapha ni-rest. So So nawe wathatha i-decision yokuthi ngcono kuvela 50-50 izinto zalo. Oh, hayi ke. Hayi into ebengizwe awuthami sengikusizile wena ngabe uyangibonga mfethu. Ngishile vaya kaSlam. Ngikusizile kodwa. Hayi awuthami singadlali ngamatshe ngiyakutshela ke mina mfana wami ke. Awukahle mfethu. Zwalani mfethu. It's going crazy, it's going bananas. My name is King Ginger Cream Dala Cream. Amjita mfethu uhlula indaba zakhe mfethu. Yabo. It's going crazy mfethu. My name is King Ginger Cream Dala Cream and this is CMTV Niyathembana Na. Couple switching phones. As you all know bafethu, wherever we go we make sure that ubufebe siyabulungisa. Ingabe untate Muruti, ingabe untate Mangmang, Ginger afitha walukisa ntate. Wasankoma unyaka ungaka. Kimo ntate, kimo. Kenyiwa manje bafethu semakazana and it's going crazy. It's going bananas. It's about that time. It's going crazy. It's going bananas. Hey yo boom. It's
your boy King Ginger, cream dala cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase. Ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana Na. Couples switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi.